Dude. Hey, son. Level punching. Chucho. Inenhlanhla namhlanje. Nosipho Manyana. Wase-TV. Sisinosipho. Ngale autograph. Mina ngumuzi. Ngiyawathanda kakhulu ama-program wakho. Kakhulu i-Towards as One. Ngiyibukela impela. Kodwa ngicela autograph. No. Ndakho sikhathe side kangaka. Yini alright sis? Yini lokho ningilandelela? Wena ungilethela doda nifunana man. Dynamite in blue blues. We are the team, don't mess with us. If you have a problem, we've got it sus. We offer solutions, we offer good service. So call on us if you're feeling nervous. We move like lightning, quicker than that. We're cheap and effective and we don't charge VAT. We're cool and we're ready and we make a great team. We're tough, we're smart, we tackle those who are mean. You'll like us, you'll love us, you'll thank us, you'll see. We're dynamite. DDD. Dynamite. Dynamite in blue blues. Uphi manje? Akufani nomuzi ukuthi abe late. Meeting bokufanele iqale 30 minutes ago. Phela mina kunezinto okufanele ngizenze. Jwalo ka eng? Njengezinto, yeah. Izinto. Yes. Password. 2 hearts. Ya better le password and sweet man fune ije. Hey, asikubuzanga ne. Ibile nna ke a e rata. Vele wakwabona bani iqembu labaseshi babukela yini? I soap opera. Hey, yithi laba. Hey sini gents, ephela nginiphathele indaba ezimnandi bafowethu. Siyabamdini nje uma sekhuluma kanje. Ephela gents siqashiwe ukuthi sizosolve icase gents. Yothini? Siqashwe njengabaseshi bempela. Malini? Icase yani? Oh. Pine size. Yebo. Beki. Wonke ama expenses ne200 ngaphezulu masolve le case. Mabundle, ukhona umuntu ozama ukublackmail iclient yethu. Ngimtshelile ngale group. Ngase ngimcela ukuthi afonele Sache Ngobeni. Wamfonela, wase athi, "Hey, ngabe yenza mistake enkulu uma ngayekela abanye abantu bahandlishe le case." Malume wami uvumile. Uthi akufani naloko esijwayele ukukenza, ukumthathela wonke amacala akhe. Ubani client? Unosipho Manyana. Ini? TV star. Ismatsatsa mpinji. Hey, Towards ngibukela ukubona yena. Hey, uyadlisa hezo. Hey, shomona ni. Hey, ngifuna isikoleni ngiyotshela abangani bami ukuthi ngizobe ngisebenza Nosipho Manyana. Hey, uyadlisa hezo. Umuntu naye nje unomona wena. Abanye banomona. Abanye banejelasi. Anybody angaba muhle if afake inqwaba emakeup nempahla edurayo. Thulani.
Ku 30 minutes kusuka manje kuzofanele ama-triple D ahlangane neclient yamzinayo. Sizoqala uku-investigate agents. Asisuke njengamanje. Uma nje ngavela le ndaba phela umsebenzi wami. Ngasithemba impela sesinosipho. Well, Sergeant Ngobeni ushilo wathi nginganethemba. Maybe ungasitshela le ndaba kancane usixoxele konke sesinosipho. Okay. Likhumbule ukuthi ngisemncane. Impela ngangaphansi kwenu. Asihlupheka. Ekhaya singenalutho. Umama mashona ngisemncane. Ngalondlela ngakholisa ubaba. Akho konke nakho. Ngangukuphela kwento wayenayo. Engenzela noma yini wayekwazi uyenza. Wayengefundile ubaba. Wayesizamela estaladini. Hambe ecela. Kwesinye isikhathi azame nasemarket nomunye umngane wakhe. Ngangayithandi le ndoda. Yayivame nokuzivakashela ize nobhiya newhisky. Bese bayahlala nobaba isikhathi eside bephuza. Emva kwalokho kwakufanele ukuthi njalo kube yimi engishela ubaba ukuthi ayolala. Ulokhu ke wayize nebusiness kubaba yokweba imali eofisini yezimanager sasemarket. Bese behlukaniselana bacebe. Baba wayengayithandi le ndaba. Aqala le ndoda yasongela ubaba ukuthi uma engayisezi ukweba le mali uzosola. Babephuzile kakhulu. Kusuka lapho baqala nokuthethisana. Yabe isifile le ndoda. Ubaba ebulela. Ubaba mangishiba nganini bakhe. Zangaphinda buye nami zangiphinde ngimbone futhi. Emva kweminyaka bangithatha bangenza umntwana wawo. Sashintsha isibongo sami. Ngaba ngumanyani. Manje lento Ngingayivula. Yini ungaya emaphoyiseni? Mabundle ngize ukuthi baba usaphila. Bebezombopha. Sergeant Ngobeni ushilo wathi nginganethemba kuleli cala. Bandla ngiyacela. Cela ningisize. Sizokusiza ngempela sesinosipho. Manje nithini Majida? Sure. Imani kancane. Leso sigabeni sazi something ngobabakho nokuthi kwenzekani ngalobo busuku. Otherwise bakangiyeka kwazi ukublackmail. Nizongisiza ke ngithole le blackmail. Yebo sisinosipho. Yeah. Asisheshiseni ke madoda sihamba isikhathi. Ngaphandle kwethu omunye umuntu owazi le ndaba ubaba wakho. Mhlambe khona owamtshela. Okwenza lula ukuthi bakublackmail. Muzi. Bathi ngaba ubani? Ngoba abantu abaziqiniso ngami ukuthi ngangiubani. Kabantu babengadoptile. Ngiyeke bayenza into nje. Le blackmail isebenzisa igama lakho sasemncane. Kufanele ukuba bekazi ubabakho. Kodwa futhi uyazi nokuthi ubani namhlanje. Uye wakumela waze waduma wasibekela nemadlana. Hey, uhlakaniphile. Kodwa sizommangaza. Lona ke ubaba. Nayi lento yesivakashele ngobusuku. Habheka ama-fingerprints lapho Mabundla. Benilokunibamba niphazamisa le evidence. Angazi noma sizophuma kahle. Zama. Wena sakhi uma uMabundla athola okuthile, uzokisa kuSergeant Ngobeni. Sibone ukuthi bayakwazi ukuthola ukuthi akabani. Fashasha. Le blackmail ayisho ukuthi ifunani, kodwa izosho. Usitshela ukuthi uzoza kuwazofuna lokho okufunayo. Sizobe simlindile. Sizwe nawe pine size, nizogada ngaphandle. Nithatha ithombe zanoma ubani osendela kule. Sure.
mina nawe Bheki sizohamba soxoxa nabantu. Amabhayisikili kumele sihlole le ndaba kaSisilosiwe. Kambe khona samkhumbula la. Ora. Maybe we. Maybe. Yelung. Kuvela ama-fingerprints angabonakali. Kuyacaca ukuthi lo muntu lo bakagcoka ama-glove. Uyayazi into ayenzayo. Mhlambe i-professional. November 1995. Phela unyaka ayiplana lento le. Haw. Yileso sikhathi uSisilosiwe aqala ukuvela TV. Naye address esinikeze yona uSisilosiwe. 2107 Orlando East. Akufani. Sifuna sizamile. Ay, masibuyele ekhaya manje. Imancane. No, le indlela eOrlando West. Hayi Orlando East. Asijike. Asiqhubeke. Uthina lo mama. Hayi intshini kasingwena manje. Yini kasi? Ay. Uma abantu begcwala kule strat sophelelwa amafilimu. Sokusela ngakuvela. Sengithatha ithome ezi-30. Ay futhi nalali into seyangibhora sengilambile. Yes. Sawubona. Cela ukubuza. Uyamazi lo baba? Hayi angimazi. Oh, siyabona. Musa. Kodwa uyazi ukuthi zingakho izindlu kule strat. And man calculate mhlambe si 4893. And if singuthi minyaka eyi-20 ngehora siyofika ekhaya just before Christmas. Endoda buka nangomuntu yasuna. Esisane ngathakajile yazi. Esisane. Sikhona ukuthatha izithungi. Futhi angikholwa ukuthi zizolunga. Hey, safa Musa. Sizwe, fine size. Ngimbonile? Yebo. Engathi. Yabonaka. Ngokulala kancane nje sisetrobulini engaka. Silibonanga. Hayi mina ngibazi laba bantu. Ake nizameni lwa mama thengisa lapha na ekhoneni. Okay, siyabonga. Hey, kuba late ndoda. Kungcono usigcine ngayo le. Awuzwa ke. Ngizowasa lama fingerprint ku client yethu. Mangifika khona ngizocheck ama fingerprint asemnyango. Lungile, ngithathe le print. Ngimixe lab yamaphoyisa. At least sekhona into ebonakalayo siyenzayo. Manje mama uyabazi labo baba. Sesiphelele. Angibazi bonke lapha. Ngazi lokuphela. Muphi ma? Yilo. Ehe. Usemdala yena manje. Kodwa yena ngiyambona ngempela.
kulezi insuku kunesikhaye esikhulu lapha ekhaya. Ngisho mama. Ngempela. Ngoba sekashile nje. Hayi, izolo lokuthenga amatamatisi la kimi, wazocela uba ngimthengisele incwadi amendala ebengiyifunda. Ngabe umbona njalo? Yebo, ngimbona njalo yikho ngikwazi ukumbona lapha esithombeni sini. Waze kalunga ekugcineni. Manje kade kuyiphi imagazini leyo mama? Cha, ngisakhumbula ukuthi uluphi uhlobo lwemagazini. Siyabonga mama. Ngitholile. Asathembe ukuthi sikhona siphume kahle. Hola Machance. Hola. Ngiyaxolisa Zaki, awaphumanga kahle. Futhi awakhombisa ukuthi akabani. Okay, kungenzeka ukuthi uMabuntu uthola phuma engconywana. Uma kunjalo ngizobuya. Ngiyabonga detective. Kulungile mfana wami. I hope nube nosuku olumnandi ufana nami noBheki. Asikuphathele indaba ezimnandi sisilosipho. Siyabonga, Siyabonga. Siyabonga. Ake sizwe ukuthi kuhambe kanjani. Uphusakhe. Usakho uselaboratory. Uzobuya nini nanini manje? Ama fingerprints aphume kahle. Ngizomukisa laboratory yamaphoyisa amaqedala. Nina pin size noSizwe. Sithatha ithome zawo wonke umuntu ofike kula kulendlu. Nasi sibuke sikhulisa khona manje. Manje yini lokho? Yisi singone esikhona ukusithatha musa. Sanibonani. Ukudla. Ngafa indlala. Hayi sinosiphi indaba ezimnandi ukuthi simtholile umsolwa endezibi ukuthi asazi ukuthi ubani kade azodeliver envelope la. Akungcono ngoba senimtholile umsolo. Ubani? Umuntu omazi. Hawu. Ile ndoda yabulawa baba Musle? Ile ndoda leyo baba kho kade acabanga ukuthi wayibulala. Esukuze namhlanje ukuthi le ndoda lena iphile sisaka. Kusho ukuthi ubaba kha kuyena umbulali. Hawu, madoda. Funeka siphangiseni. Funeka sihlehle before kuba kusasa. Kule envelope yokugcina kuthiwe kuyenziweni ngemali enhlawulo. Kuthi kusasa ngo-12 o'clock emini. Jess, sinosipho uzosisa lana. Bheki noSizwe ngizocasha lana kade khona. Mabuntle no Pine Size nizogada iclient nokuhamba emgwaqweni. Then kuzothi mina nawe sakhe. Sizozama ukusondela kule drama ebhalwe X ngendlela esingakhona ngayo. Kufanele bafethu sithole ithombe icacile salomuntu ozothatha ibriefcase edramini. Kuze sikwazi ukuyixazulula. Siyazwana Jens? Yeah, Khashasha. Gents, kumele sivaye manje. Okay. Asiphumeze. Kusamba kahle sinosipho. Emajita, niqinisekile ukuthi nizophumelela. Kwathi izinto zingahambi njengoba niplanile. Ungakhathazeki, angeke senze into ebhedayo. Sinosipho usho ukuthi uyazi ukuthi fanele wenze. Ya, nitheni ngifaka imoto, thatha ibriefcase. Ngifike edramini elibhalwe X. Sisuke lapho ngiyojoin ekhoneni. Sisuke sonke silandile suspect ize befika kwakhe. Then mina ni-inform amaphoyisa ngisho nishilo.
Ntombazana, ngidinga imali yo. Uthi ngithatha ithobi, mhlawumbe yi-blackmail. Hayi ungahlupheki. Sambona lesisikhathi sidlula lana nomuzi. Akahluphi neze. Ngiyaphila. Ngicela imali yoku. Ngilambe. Hey wena, yekele. Hayi. Bengicela nje imali indodakazi ku Zenzi. Ngabe ngiyaphupha kodwa. Utheni? Zenzi. Ndodakazi ya. Ntombi yami enhle kakhulu. Baba. Ngaqheni baba bami. Indodakazi yami beyidukile. Awu. Imbali yami. Awu. Ngiyaxolisa ukuniphazamisa. Mhlawumbe ikhona i-blackmailer la eduze. Sakhi, thatha i-briefcase. Asambeni. Angazi yanganibona kanjani. Kodwa ke siyabonga kakhulu niyezwa. Ungawari siSnosipho, sizoyithola le blackmail. Izomangala uma ibona ukuthi ngeke isakwazi ukublackmaila ngezinto ezingekho. Ngiyabonga kakhulu bantu bami. Ingakhathazeki sengikhona manje. Zoqaphela ukuthi le ndodakazi yami enhle ingavelelwa yilutho lubi. Manje siSnosipho, kunomngane wami okuthanda kakhulu. Ngiyabona ngasijabulela isithombe sine-autograph balethu sakhe. Sangosibale thusizwe. Mina ngicela siqatshuliwe esiya kumadudes amakhulu ama-dynamite of dudes. Sabona siSnosipho. Hello. Siyaxolisa ukuphazamisa. Sithola umbiko kumakholwane wakho bathi kunesikhathana sengane ezibanga umsindo lapha ebusuku. Ziyaphazamisa kakhulu futhi. Manje abekwa yini amadudes la? Yebo malume, besithi siza kuwe. Besifuna ukwazi ukuthi akabani ama-fingerprints esiwashiye elab lo. Nale blackmail. Nale ndoda eloku i-blackmail siSnosipho. Singamaphoyisa nsizwa. Usuboshiweke. Uyasolakala ecane lokublackmaila uNosipho. Konke kusiyokhuluma phambili. Sokumasambe. Ngingibophelani. Ngiyenzeni? Aningekeni. Telefonisa. Kibone bana bantsaba etsa lerata ba phazamisa mo. Kanti yini? Kube bengazi. Masikhulume kancane. We'd also like to compliment Mabontle for professional handling of the fingerprints, which will make our job convicting this thief and blackmailer much easier. Yours sincerely, Detective Sergeant Gobeni. Oya, uphuma Mabontle. Hey, yazi noma ngamboni namhlanje. Well, matuta amakhulu indaba ezinhle ukuthi profit yethu ocala it's 200 rand. Uma singayifaka ebank na interest ye 15.5% athi ngibona singaphuma ne ngakhohle ukuthi sidinga necamera. I-cellphone. Ngikhithe ama-fingerprint. Mabona. Ngathi usushintshile. Futhi muhle. So sick. Bye.